Sizovala umlomo ngqi, zilandele mina, sisarawunde leli bhilidi, bese siyama sithuke sithi du, kungena amaphoyisa ngaphakathi. Uma wayinduna lama, uma nje kuke wakhona oyedwa phakathi kwethu. Uma kuke wakhona oyedwa phakathi kwethu, okhulumisa umuntu ofika, ngicela umuntu ophethe lento amlahle phansi. Ngoba ngeke size sinqobe lutho uma singalaleli. Ipolitiki yanifundisa ukungalaleli, yanifundisa ukungaholeli. Sizonihola-ke manje, sizonifundisa. Sicela amaphoyisa aseshe leli bhilidi. Sumani ningakhulumi lutho, ningakhulumi. Asambe siyoma lapha, amaphoyisa aseshe leli bhilidi. Sukani mantombazane, sukani. Phakela uthi amaphoyisa awahambe azosesha leli bhilidi. So-ke nanga amaphoyisa ke asatha zokuzenjani uzosesha leli bhilidi ukutholakala ukuthi udayisa ama-drugs. La iphoyisa liyafona, maybe lifonela ozakwabo. Kutheni uyafona, ufonela ozakwabo. Hey, sikephi la senzenjani manje? Hayi abantu bathule. Bafuna ukwazi usenzani nje abantu. Amaphoyisa angenela ngekhaya lona aseshe ukuthi ayikho lento eronge khona, kodwa sesizule ku-third floor no-fourth floor wakhona ilapho kwakhona ama-drugs. Sikakile lelo bhilidi manje. Okay, siyabonga. So besiqhubeke nohlelo. Angaka amaphoyisa. Asekhona amaphoyisa. Nali uthango liyakhanda uthango. Asetshenzwa manje ukhanda uthango. Nalo uthango. Ulimaza lo muntu. Nalo uthango ePoint Park. Kunzima. Amaphoyisa alokhu ame njalo. Ngaphuma la. Kuthini? Sikuphi? Namhlanje sinelanga lonke bafethu. Sharani kakhulu mafethu sifike ku-10K so that sizobona yonke isimo, sibone yonke indlela. Sibone yonke indlela, sibone yonke ukuthi kwenzakalani la. Nalo uthango lapho, uthango likhandiwe uthango.
nangu omunye uyaphuma ngithi ngibona omunye uyaphuma amaphoyisa bafethu Sheran Sheran nani phela bafethu nginifice nikhona noma network iphelile bathi nginifice nikhona bafethu ngeke ngibe ku live for content enzima kanje noma for isine enjima kanje bese point ade nanifuna but anishare khuthazana abantu ade semsebenzini hambe etoilet fukusale khona uyibone lo live lo noma ube uvula live ushare njalo ifone yakho please isimo sikho sisi sifuna amaphoyisa ahlale leli bhilidi linamadrazi balomlomo leli bhilidi linamadrazi lihlala abantu abangenamahleka sifuna amaphoyisa alisheshe imali bilazowala i-warrant thina abantu that's the warrant Bayelen sibalawula bafethu hlanganisani 10k phela 10k abantu abaviwa abantu abakhona benze njani abaphinda amadrazi manje baflasha nama-toilet ngempela thina siloko simile hayi kuthi wathi ngempela wathi ngempela ngiyabuza bese ngempela nesiqiniseko yini ukuthi bayaflasha wenzani baba lezi ngiyachukuluza lezi ngiyachukuluza
Best cebule. Cebula ngendlela. Ungizwisa. Nice. Ano madoda no? Ayun yung motor. Vamos, chavalada.